sengigoqa nje MEC ngithi ngicacise ukuthi kunamacala amakhulu esiwaphenyayo la amane afike kuthini amacala okubulala ikakhulukazi njengoba ngithi amacala amane nje abantu abashona bayisihlanu kulamacala amane elilodwa icala kwashona ubaba nomfana wakhe bexabana nenye insizwe emgaqweni angazi baxathana kanjani ngeemoto wabadubula abashona bobabili leyo ndoda ke iboshiwe yagwetshwa 25 years ungabuzi kumkhwanazi ukuthi kufa abantu ababili u25 years angiyona inkantolo emnika u25 kodwa sesiyakuthola ke MEC ukuthi lo muntu nalesikhala sisebenzisile ukubulala uyise nendodana isona sikhali esibulale owayekade eyilunga lenkatha ikhansela la kule ndawo owabulawa qala isona sikhali esabulala lo kade umngane walelo khansela encathwe induna la kule ndawo sesithola ukuxhumana kwalokho sithola ukuthi yena lo esimgwebile wayekade uyaphatheka kulolu kubulawa kwalo muntu wayekade ekhansela naleyo umngane wekhansela wayengeyedwa ke nalo ehamba naye kodwa lo ehamba naye usashona kuona lamacala omabili uphenyo lusaqhubeka ke MEC nakwelinye icala ukuthi sazi ukuthi obani laba ababulala abantu kodwa sikutholayo ukuthi kunento yokubanga umhlaba okhona la iyonto ebangela ukuthi kube nalokufa kwalabantu okwesibili sithola ukuthi kunokubanga ubuduna kule ndawo lutho uphenyo kukhona insizwe yasabisa loyo wayibekiwe njengenduna wekade eyisosha wabuza ukuthi unasiphi isibindi sona ukuthi uhlale kulesihlalo soba induna akuphelanga insuku ezingaki walimala lo nduna lo into esenzile ke MEC sithathe wonke lamacala sawanika luphiko oluzosiza ngokuthi lisiphenyele wona olusebenza ngaphansi kweprovince lapha kumina awazuphenywa la awaphenywa la njengoba ngikhuluma nje aphenywa kulelo phiko engicanga ukuthi abaningi ke sebeze balwazi besingathanda ulazi kakhulu MEC kodwa kulezi insuku sezela duma kakhulu ngoba uphiko oluthunywa ukuthi libheke ukulimala nokuhlaselwa kwamalungu omphakathi okuyibona kakhulukazi abaholi bethu uhulumeni wathi asilikhande lelithimba ukuze laba okuyibona abaholi abalinyazwayo sikwazi ukuthi sisheshise ukuphenya kwamacala abo njengoba lo walimala koqala la wayekade elunga leIFPA council lelo cala lathathwa lafaka kulelo phiko uhulumeni waphinde wathi abaholi bendabuka induna namakhosi nabo mabelimala lawo macala wahanjiswe kulelo phiko ingakho ke nalamacala engalapho kulelo phiko lolo selikhuluma ngalo kakhulu endabeni MEC okuthiwa iPolitical Killings Task Team PKTT ibonaka bawaphethe lawo macala ngizocela ukuthi sisebenzisane ke namaphoyisa mangabe bephenya ngoba esikutholayo ukuthi ikhali ezisetshenziswayo yibhamu ikakhulukazi so lona loyo konesibhamu kule ndawo uyosixolela is either usilethe emaphoyiseni ukuthi aningeni usitesta lesami ukuthi asikaze sisetshenziswe endaweni embi uma ungasilethi sizosivikela thina sosicela ukuthi awusondeze sifuna ukubona ukuthi akusona nesike salimazi ngithe siyavikela ubugebengu prevention sivumeleni ukuthi sivikele ubugebengu ngoba okulandelayo emva kwa prevention ucombating masithi siyacombatha uzolibuza ephoyisa ukuthi what does combat mean okusho ukuthi lokho kusesinqeni lephoyisa kufanele iphoyisa likubambe ngesandla ngoba usuke sekukuphi ngiyacela ukuthi singaze sifike kuloko bakwethu program director
angifuni ukwanda kakhulu ngicabanga ukuthi lento esengiyichazile seyophuma ku TikTok ukuthi umkhanazo uyibize lembizo nje akuyona yamaphoyisa akuyona yobukhosi eyokuvimba ubugebengu. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga singathoba. Asibonge kakhulu mphathi wohlelo. Ngikhuleke enkosini yalapha kwaMpukunyoni, amakhosi akamkhwanazi, inkosi yakadlangezwa nenkosi evela eSwatini. Hlonishwa ngqongqoshe wethu MEC Mfundisi Buthelezi, ubaba umtshali ekhona ngale ephethe ama CPF esifundazweni sakithi KwaZulu Natal, kanye nobaba uZikhali obekade khona okhona phakathi kwethu. Ngibuye futhi ngithi babumeya Dungwa osiphathele isifunda salapha eMkhanyakude noNyambose oyimeya yalapha ekhaya. Kwale nkosi General Mkhwanazi nabo bonke ithimba lonke lesifundazwe elisigadele ezokuphepha, osomlomo abakhona, amakhansela akhona, abantwana basendlunkulu abakhona phakathi kwethu, zinduna, amaphoyisa, inkosi, ibutho engilibonile phakathi kwethu, kube uTTG okhona, ubabiyela, nazo zonke izisebenzi kahulumeni ezikhona lapha. Sithi asithokoze kakhulu sindlu yobukhosi ukuthola leli thuba lokuthi sizohlangana lapha nomphakathi walapha kule ndawo edukuduku namaphethelo. Ushilo uGeneral Mkhwanazi ukuthi ngomhla ka-3 kuNovemba kwafika isizwe sakaMkhwanazi esikolweni seSilo eMashobeni, lapho sasibizwe isilo noma sasinxuswe isilo ukuthi ake sisondele ngoba kwakuzwakela ukuthi kukhona ungeneliseki okukhona phakathi kwesizwe. Okusho ukuthi ke omdala wacela ukuthi ake basondele abakhwanazi ukuze kuzozwakala ukuthi ngabe ikuphi okuyisikhalo. Sasikhona ke nenkosi yaseMadungeni ewusekela sihlalo noma ewusekela ndunankulu wesilo. Kukhona nabantwana basendlunkulu ababekhona futhi ngesikhathi sizohlangana nabo abakhwanazi. Kwabake ukuthi isikhalo esikhona ukuthi isilo ngolwesihlanu olwalindulelwa umsombuluko lowo, kwabakhona ukuthi omdala aphakamise iso lakhe kule ndawo yalapha edukuduku. Okwangabanga kuhleke kubakhwanazi ukuthi kuzwakale izindaba ezinjengalezo. Sakudlulisa ke nenkosi yaseMadungeni ukuthi isilo sikuzwile ukukhala kwabakhwanazi futhi kuzothatha indlela yokuthi kube khona indlela okukhulunywa ngayo ukuze kulungiswe isimo. Sakudlulisa ke lokho kubakhwanazi ukuthi cha, isilo sikuvezile ukuthi akulona udaba elingalinakile, kepha udaba oluzolifakela izibuko likwazi ukuthi lisetshenzwe. Sidlulisile ke lo mbiko ke onjengalowo, sasesibuyisa futhi ke nakuyena omdala ukuthi cha, abakhwanazi abakaneliseki kahle
bafisa ukuthi ungathi ngashesha kube khona ukukhuluma ukuze bonakala ukuthi kufinyelela kanjani isixazululweni salolu daba. Sizamileke kakhulu ke nenkosi uChiliza usekela ndunankulu ukuthi kuleso simo abakhwanaza babekuso imoya iphezulu. Sizama ukuthi sehlise imimoya yokuthi uma khona ungasecabangeke okungalungile kuyobe nizithele ngehlazo bakhwanazi. Uma ngathiwa kuvalwa uN2 isilo singakasithathi isinqumo sokuthi kukhulunywe kuboniswane kuyobe akwenzekanga ngendlela efanele. Yiloko ke esasigcizelela kakhulu ukuthi abantu balapha abahlise imimoya kube khona ukubambisana nesilo ukuze kukhulunywe lolu daba kudlule kahle kulo. Kodwa ke okunye umuntu angakudlulisa nje okokuthi umuntu aveze nje isithombe sokuthi ubukhosi kwenzeka kanjani kuba kwakhona ukudideka ukuthi kuzwakala ngathi sekukhona inkosi esikhona esibekiwe ngapha. Uhulumeni wethu walapha eNingizimu Afrika usebenza ngomthethosisekelo okuyiwona obusa izwe lonke. Kulo mthethosisekelo ukhona isigatshana lapha ya chapter 12 lapho kukhulunywa khona ngobukhosi. Isigatshana nje sifishane nathi sakhala ngaso ukuthi asigculisekile ngokuthi sibe khona, kodwa yilapho uhulumeni eveza khona ukuthi into yobukhosi into ekhona noma kungaphelele, kodwa ke uhulumeni uyabazi ubukhosi ukuthi bukhona futhi kufanele bube khona. Kulo chapter 12 ke ugunyaza futhi ukuthi izifundazwe nezwe lonke akwazi ukuthi ashaye imithetho ezokwazi ukuthi ilawule ubukhosi ngendlela efanele. Kube khona futhi indlela yokuthi ubukhosi buqokwe inkosi nenkosi futhi ibekeke ngendlela efanele. Lapha ke isifundazweni sakithi kukhona umthetho okuthiwa iKwaZulu-Natal Traditional Leadership and Governance Act number 5 of 2005 esisawusebenzisa nawo futhi okumthetho esaphezulu kwawo ukuthi ulungiseke uthi ukugcwala ngoba umthethwana uthanda ungasenelisi kakhulu, kodwa okwamanje kusetshenziswa kuwo lo mthetho lo mthetho phakathi kwezinye izezinto ngoba ubukhosi siyazi ukuthi abukho ubukhosi okuthiwa namhlanje buyaqala. Ubukhosi sebuneminyaka eminingi baba khona. Ubukhosi into yasemandulo, ibona uhulumeni wakudala wendabuko. Ungakabi khona obuye ubukhosi, kungakabi khona ezinye indlela zokuthi kubuswe uhulumeni noma kubuswe abantu. Ubukhosi ibona kade bukhona namanje na futhi busekhona. Umthetho ke uthi uma inkosi isikhotheme leyo esuke ikhona ngoba siyazi ukuthi njoba kusuka kule minyaka nje mhlambe u500 edlulile ubukhosi bese bukhona. Ubukhosi obukhona buqhubeka lapho. Uma ke ubukhosi sekukhotheme inkosi, lo mndeni wenkosi uyahlangana wenze indlela yokuthi kube khona indlela zokuzila, kwenziwe wonke amahlambo, kwenziwe konke kufanele kwenziwe, bese ke umndeni uyahlangana uqoka inkosi ekuyiyona ezobahola kulowo mndeni lowo. Uma ke umndeni sokwenzile lokho weneliseka, uyaye bese ubhalela ke undunankulu wesifundazwe. Undunankulu wesifundazwe ngokusebenzisana noNgqongqoshe noma nomnyango wakaCourt kube yiwo ozokwazi ukuthi ubhekisise ukuthi kungabe kuhambe kahle yini. Uma lokho sekwenzeke ngendlela, kuyaye kube ukuthi undunankulu uyabeke esekufaka kwigazethi ukuze lokho kube semthethweni kwazizwe lonke, kwazi wonke umuntu ukuthi nangu umuntu oseqokiwe waba inkosi kuleso sizwe leso. Kuyaye kube khona futhi nesigaba sokuthi uma lo muntu esephakanyisiwe, indlu yobuholi bomdaba esifundazweni
yazisa ukuthi kukhona osekwenzekile esizweni esithile lapho inkosi siqokiwe sekukhona inkosi ethile siqokiwe nathi sazi njengelesifundazwe uma lolo daba noma leso senzo sesenzekile. Uma ke kuzokwenzeka ukuthi lapho kungahambanga kahle khona ngendlela ubuyelwa futhi emndenini, umndeni uzosho ukuthi kwenzekeni buyekezwe noma ku revise ubuyekezwe ukuthi ngabe kwenzeke ngendlela yini, ngoba siyazi ebukhosini kuhlale kunembango. Uma kukhona umbango khona uzovela ukhulunywe ulungise kugcine sekukhona lo ozoqokwa abe inkosi. Uma ke seqokiwe lowo namakhosi futhi noma makusekhona umbango ayaye abe ingxenye indlu esifundazwe ukuthi nayo izolalela iluleke lapho ingaluleka khona. Kuthi ke mase kuphothulwe konke umndeni usujabulile ukuthi cha ikona nondunankulu nongqongqoshe sebevumelene ukuthi cha ikona ngempela, bese ke undunankulu athathe isinqumo sokuthi leyo nkosi kwenziwe uhlelo lokuthi ithole isitifiketi. Angithi seyigazethiwe seyizothola isitifiketi manje inkosi sokuthi iyinkosi esoyigunyaza ukuthi yenze imisebenzi yayo yobukhosi yonke kufanele inkosi iyenze. Uma sekwenzeke kanjalo inkosi sisitholile isitifiketi sekiwa esilweni sekethwe bayede nansi inkosi yakwaSibanibani isikhona. Umndeni wesilo abantwana basendlunkulu bahambe bayothathisela lapha ya kulomndeni lo wenkosi uthi ngempela ngabe kuyikho yini, ngoba sizama ngayo yonke indlela ukuthi lapho kukhona ubukhosi lapho busunguleka khona noma buvuselelwa kade khona inkosi kade ikhona sekukhona enye, ngoba imndeni isuke mhlawumbe inkosi inabantwana abaningi mhlawumbe kubangwa abantwana ke basendlunkulu baphuma futhi baye lapho kulomndeni uyothathisela ukuze omdala angathi mayisezothela amanzi ezothelisa amanzi kuzogeza isihlalo kutholakala ukuthi khona into engalungile. Yilapho ke futhi omdala esebenza khona umsebenzi wakhe ukuthi inkosi mayisiqokiwe umndeni kwahamba kahle konke ngohlelo lukandunankulu necabinet bese kuzothelwa amanzi kuzogezwa isihlalo njoba kade kukhona inkosi endala ukuze inkosi entsha ikwazi ukuqhubeka kahle nomsebenzi. Kuya ukuthi ke emva kwalokho sekunziwe lolo hlelo lokuthelwa kwamanzi isilo sibuye futhi sesiza ke kuleso sizwe ke manje sesizogcoba lenkosi ngokusemthethweni ukuze lonke uhlelo lwenkosi liqhubeke kahle ngendlela efanele ukuthi ikwazi ukuphatha isizwe sayo. Kuyaye ukuthi ke isilo mase siwenzile lo msebenzi inkosi sike seyinegunya nelungelo lonke lokuthi seyingakwazi ukuziqokela induna zayo yakho umkhandlu wayo ezosebenza nawo ukuze ke inkosi ikwazi ukusebenzisana kahle nanomasipala nanohulumeni kube khona ukubambisana okunjengalokho. Phakathi ke kwemisebenzi ke nje embalwa esiye sinqome sigcizelele masikhuluma ngendaba yobukhosi noma eminingi yona imisebenzi yobukhosi ikona ukuthi inkosi ibumbe isizwe ihlanganise isizwe ihlale njalo kunokuthula phakathi kwesizwe. Inkosi isebenzise lelabhukwana leli leconstitution ikwazi ukubambelela kulona nayo yonke eminye imithetho ikwazi ukuthi inkosi isebenzise yona, nokuthi ke inkosi okubaleka kakhulu kuyona ukuthi ihlale igcine ukuthula ngaso sonke isikhathi phakathi kwesizwe sayo. Ikona esigcizelela kakhulu lokho nomthetho futhi okugcizelelayo ukuthi inkosi ayikwazi ukuthi ingatholakala yenze okungalungile okuphambana nomthetho. Eminye ke imisebenzi yenkosi leyo esiye sigcizelele ukuthi inkosi kuze igama lamakhosi liphakamiseke yiloko kufanele kwenzeke. Okubaleka kakhulu ke abantu balapha edukuduku namaphethelo phakathi kwezizwe lezi esikuzona losesizwe ukuthi namanje
umuntu usanaka ukugcizelela kokuthi ukuthula ikona sikudinga kakhulu la kulesikhathi. Isilo noma ikanjani sizogqugquzela ngayo yonke indlela nathi ukuthi lo mthwalo lo osukhona phambi kwethu sihambe siyolungisa udlule ngendlela efanele. Ngeke ukuthi awuphelile nje basilana nje. Ngicela ukuthi nikuzwe lokho. Akakusho sekuphelile kodwa thina sizokunxusa kunina ukuthi nikezani isilo ithuba lokuthi sihambe siyokhuluma lo msebenzi lo osebenzekile la ukuze kube khona ukuthula wonke umuntu aneliseke egcineni. Sizimisele nathi ngoba sihlale sikhona isilo masenza lo msebenzi sikhuluma silungisa futhi sizobe sikhona futhi. Yiloko ke thina singagcizelela kakhulu ukuthi uma konke kusheshe kwahamba kahle niyozwa inkosi iyoza noma ingasiphi isikhathi lapho siyobe sesihlangana khona singasebaningi kakhulu yileyo madlazana okufanele azohlangana eduze ukuze lolu daba silungise ngendlela efanele. Siyophoxeka kakhulu kabi singamakhosi isilo ukuthi abantu balapha esizweni senkosi nabanye abantu abakhona eduzane kuyoba khona ungaziphathi kahle. Sinxusa lokho kakhulu. Uvelile eqaleni ukuthi kuze isikhathi esibi manje sikaKhisimusi okuyisikhathi esingesihle kakhulu kuya kube khona izinto eziningi ezimbi ezenzekayo kodwa zibe zidalwa yithina suke kungeve kuKhisimusi. Okuwukuthi ke sicela ke abantu balapha egameni lesilo kube khona ukuthula kube khona ukuziphatha kahle sikwazi ukuthi lolu daba sithola ithuba lokuthi siyolikhuluma ngendlela efanele. Ngalawo magama ke mphathi ohlelo sicela ukuthi sehlele ngezansi kodwa sibe nako lokho ukuthi ungqongqoshe wethu naye usazosinikeza umphombandlela kulo msebenzi onjengalona ongangalona siubhekile manje. Ngiyabonga. Ngiyacela ke siphakame.